Hallelujah. Hallelujah bathandekayo. Ngicela bathandekayo sidumise nje kafishane bese sesiyakhuleka kanye kanye. Amen. Kibo Hallelujah. Hallelujah bazalwane nisekhona kodwa. Nisekhona bathandekayo. Cela sihlabele sisibabaza okwenzileyo uNkosi. Ezulwini ngibona inkanyezi. Nayo imvula ivela phezulu bese siyakhuleka sonke. Cela ibandla liphakame. Ibabaza okwenzileyo Nkosi. Umhlabalo osenzele wona ezulwini sengibona izinkanyezi sesuna imvula ivela phezulu sengibabaza okwenzileyo Nkosi umhlabalo osenzele wona umoya wami uyakuthumisa Simagade umoya wami uyakuthumisa Jesu mkhulu wena simagade umoya wami uyakuthumisa wena simagade
siyabonga baba wenkosi yethu Siyabonga, Baba Jesu wethu Kristu omuhle. uphakeme wena Uphakeme wedwa kuneyintaba uNkulunkulu namazulu. ongcwele baba uphakeme Bayede, ukelinganiswe bayede. ungefaniswe nalutho Akekho uNkulunkulu wethu onjengawe. omuhle, udumo Akekho lungolwakho, uNkulunkulu ofana nesibongo nawe. nenkazimulo. Siyabonga Nkosi Wena yamakhosi. umiyonjalo, Wena uNkulunkulu wethu odabulile ongcwele. amazulu. Siyabonga Akekho Baba, uNkulunkulu onjengawe. usuku oluhle, Wethembekile esathemba wena ngalo wedwa. ngegazi, Siyabonga Baba wethu igazi omuhle. elinqabileyo, Uyinkosi uNkulunkulu wethu yamakhosi. ongcwele. Baba Sikunikeza ophakemeyo. udumo, sithi Dumo umkhulu lungo lwakho uphakeme, njalo. kunezinto Sithi zonke ungcwele esizaziyo usesihlalweni nesesezwa sobukhosi. ngazo. Siyakhothama phansi kwesihlalo sakho. Sithi moya ongcwele. Khuluma uNkulunkulu wethu omuhle nantambama. Baba wethu ongcwele ukhuluma izwi lakho. Eliphefumulele kuwe Baba wethu ongcwele. Siyabonga Baba wethu onamandla. Hlangana ngezwi lakho Baba wethu ongcwele. Sithi asimbonanga ofana nawe egameni likaJesu. Ungcwele wena wedwa. Ntambama Baba wethu omuhle. Sikhulekela ukuhlala nawe. Sithi mawungashiyi Baba wethu ongcwele. Akekho uNkulunkulu onjengawe. Siyethaba siyakhothama. uNkulunkulu wethu omuhle. Sithi wena wedwa uyinkosi yamakhosi. Uyinkosi yamakhosi wena wedwa. Siyabonga Baba wethu ophakemeyo. Siyabonga siyabonga. Umuhle uyakhazimula. Phefumulo wethu uyakudumisa ntambama. Baba wethu ongcwele siyabonga. Siyabonga siyabonga. Siyabonga siyabonga. uNkulunkulu wethu omuhle. Sithi akekho njengawe. Sibonga ukuthandwa amazulu ntambama egameni likaJesu. Siyabonga uNkulunkulu wethu omuhle. Siyabonga. Siyabonga siyabonga. Siyabonga siyabonga. Siyabonga uNkulunkulu wethu omuhle. Siyabonga ntambama siyabonga. Sithi ungcwele wena wedwa. Ungcwele uyakhazimula. Baba wethu omuhle. Khuluma inhliziyo yakho ngezwi lakho egameni likaJesu. Siyabonga uNkulunkulu wethu omuhle. Thank you Jesus. Amen. Singahlala phansi bathandekayo. Sicela ubaba umphathisifunda enze lenkonzo encane afisa ukuyenza bese edlulela emazwini Ayisikhombisa. Amen. Sekusuthe akusakhulumeki manje. Akusenzeki lutho. Yakubonga ukubekezela kwenu bazalwane. Kuze kube manje. Cela ukuxolisela umnqobi. Futhi ngoba eqopha lapho ubuye ngabe sakwazi ukubona ngenxa yelanga. Ingakho ke esishunduzisa lapha phambili. Kodwa kafishane bekuyisigaba sokuthi noma ithuba benginikezwa lona bekuyithuba lokubonga nokuklomelisa amabandla nabathile esifundeni abenza kahle nabakhuthele emsebenzini kaNkulunkulu ngenhloso yokuncoma. Bezingeningi inhloso bekuyilokho ukuthi into enhle iyanconywa. Angithi bazalwane. Amandla omuntu awaziwa kanjani? Awadliwa. Ngakho ke mubu umholi osebenza nabantu ebabona ngoba ngiyanibona nonke. Ngibona ukuthi hayi ngathi leli igatsha likhwishiza kakhulu. Naleli likhwishiza kakhulu bese ngibona hayi ngazuthi lapho ukukhwishiza konke nani as ama individuals ngibona ukuthi hayi so bekuyinkonzo bengizoyenza ke ngokungasizwa umuntu ngokusebenzisa izibuko zami. Kodwa ngifisa ukuba nezindaba ezimbi ukuthi
le nkonzo igcina ingaphumeleli kuthe sengenzile into zokuqomelisa sengibhale necertificate kakhulu ngoba besoyenza ngecertificate ngaze ngaprinta ngolesine ngolesithathu ayi uNkulunkulu wavela wathi yeka lento oyenzayo wakwabona umsebenzi onga uNkulunkulu wakhuluma nje kimi wathi angiyeke manje ke bazalwana umoya ongcwele uyalalelwa nezwe uyalalela kodwa kafishane bekuqhuquzela amagatsha khona amagatsha njengoba ngisho inezmathe sonke sikhuthele kodwa akhona amagatsha enzayo lokho okusuke kufanele ukuthi uma uhola ubone ukuthi kunokusebenza kokuyimisela ngendlela emangalisayo. We have amagatsha agcina isikhathi sokuqala kwenkonzo mawuyobasontisa. We have individuals agcina isikhathi mangabe ngabe i-workshop ngabe i-Bible study abazobe sebekhona ngesikhathi esibekiwe. You have amalunga ebandla angasale ongeke kubebikho la kwenziwa khona izinto imikhosi yebandla angabibikho. We have congregations honorisha i-constitution ahlalisa imihlangano ngendlela elindelekile. We have congregations anamafayela azo zonke izinto nemisebenzi enzakalayo othi uma ufika ubone ukuthi ingathi izinga lokuyimisela nokwenza kahle likhona lihle. So lenkonzo umfundisi ebekade efisa ukuthi ayenze kodwa umoya ongcwele osukhetha ukuthi ngabe yenzeke bekuyinkonzo yokubonga lapho nokuncoma ukuthi qhubekani nokuzimisela. Siyazi ukuthi konke sikwenzayo sikwenzela uNkulunkulu kodwa ke nami njengomfundisi oniholayo uNkulunkulu engethembile ngiliso lokuthi singabe sesikusho nje kuphela ngenhliziyo ukuthi hayi kuyabonakala nawe nonke ngoba siyazazi la ukhuthele khona umfundisi uyabona nebandla liyabona umkhandlu wegatsha lakho uyabona abaholi abaniholayo bayabona ngakho uqhubekani nokwenza okuhle uNkulunkulu yena uyonivuzisa nonqomelisa. Inkosi yomsa inibusise ngiyabonga. Dwala ela gifela khosela dwala lami dwala ela ngifela yangifela kuwe ngiyokhosela dwala ela ngifela kuwe ngiyokhosela Sasingena ke bathandekayo kule nkonzo yamazwi Ayisikhombisa. Sizobasukumisa abazalwane, sizosebenzisa iculo unumber 108. Number 108. So thatha ivesi ngalinye. Sizoqala sithathe ivesi lokuqala bese kusukuma ozosipha izwi
lokuqala egameni lika Jesu Kristu. Amen. Dwala ela ngifela kuwe ngiyokhosela dwala lami dwala ela ngifela kuwe ngiyokhosela dwala lami dwala ela ngifela kuwe ngiyokhosela. Winkosi yamakhosi uNkulunkulu ngusimakade nguye. Baba siyabonga nakulesi sikhathi uNkulunkulu kuzohlala nawe. Baba wethu onamandla onke sichitha isikhathi nawe simakade. Siyabonga uNkulunkulu wethu ongcwele namanje. Baba wethu onamandla kule nkonzo sesingena kuyo manje. Phinda kuma uNkulunkulu wethu ongcwele nabantwana bakho. Phinda ukhuluma wena uqobo lwakho uNkulunkulu zembula. Baba wethu ubukhona bakho uNkulunkulu wethu ongcwele. Baba wethu onamandla mela Nkosi engcwele izwi lakho uNkulunkulu wethu onamandla. Uzembule ngalo uNkulunkulu wethu onamandla onke. Hlala Nkosi engcwele. Khuluma okusenhlizweni yakho. Khuluma okusemphefumulweni wakho. Baba wethu ongcwele namandla manje naphakade. Amen. Singaqala ke bathandekayo siqale ngevesi lokuqala bese kuthi umntwana kaNkuluNkulu ukuyena ongasekuqaleni athathe indawo. Kwasala nqunywa icala lika Jesu inkosi amabutho ayamba emenzela umqhele Izwani izwi lokuqala emazwini Ayisikhombisa okugcina ashiwo nguJesu Kristu esesiphambanweni. Lilotshele thina ngokuka Luke 23 kuverse 34. Kepha uJesu wathi baba bathethelele ngokuba abakwazi abakwenzayo. Babelana izingubo zakhe benzelana inkatho. Amen. uJesu usesiphambanweni ulahlwa kanye nabayizoni. uJesu uthi baba bathethelele. uJesu ukhombisa into akade ishumayela singakafiki isikhathi sesiphambano uyayenza ke manje. Akasashumayeli amazwi njengoba kade ehamba etshela abafundi ebafundisa ngentethelelo uyakwenza ke manje. Bayamshaya lapha ezinyaweni zesiphambano khona bamshayayo khona bamthukayo bayambhinqa bambhinqa ngayo imisebenzi yezulu ekade yenza ebenza la yona bephulukiswa kodwa bambhinqa ngayo namhlanje. uJesu ngaso leso sikhathi kusenzeka uthi baba lele abakwazi abakwenzayo. Haleluya. Kungani uJesu ethi bathethelele ngalesi sikhathi bemshaya? Kungani uJesu engababuka ukuthi lo babelana ingubo zami laba, lo ungishaya umvimbo, lo wenza ukuthi?
ingoba inhloso vele yokuthi uJesu afike emhlabeni uNkulunkulu wehla eyisiqu sika Jesu ukuba sisindiswe ezonweni. Manje umemezela intethelelo ukuthi baba bathethelele ngoba abakwazi abakwenzayo. KuJohn 12 verse 48 uJesu uyabatshela abafundi bakuthi angizanga uzokwahlulela izwe kodwa ngize ukuba lisindiswe. Kungakho uma esesekugcineni kokuphila kwakhe esesimweni sesintu azothi baba bathethelele umemezela intethelelo okuyiyona inhloso nqangi uyokuba ehle eze emhlabeni. Amen. Baba bathethelele abakwazi abakwenzayo. Uthini Jesu metha abakwazi abakwenzayo ngoba bayamshaya futhi baqonde khona afe futhi bayazi ukuthi uzofa naye ngoba uNkulunkulu naye benokuxhumana bayazana uyazi ukuthi uzofa kodwa uthi abakwazi abakwenzayo. uJesu uyababuka uyabaqonda uyababona ukuthi bona babuka mina ngoba ngingumuntu kodwa abazi ukuthi ubani abamshayayo. Abazi ukuthi lo abamshayayo uye lo ozobanikeza intethelelo. Abanye bamazi bambonile khona lapha phakathi kwebandla bambonile benzela imisebenzi le abambhinqa ngayo namhlanje kodwa bangafuna ukumemukela. Abanye bamemukele bebehamba naye kodwa uma sekufike isikhathi sokunzima babaleka. Bazalwane singasuki kuJesu. Uma izimo zifika zisinetha singasuki kuJesu. Esinye isizathu sokuthi uJesu amemezele intethelelo. Ihubo uDavide uyamncoma uNkulunkulu uthi uNkulunkulu unesihawu. Uphuza ukuthukuthela kuvama umusa. Amen. Yileso sihawu esenza ukuthi uJesu amemezele intethelelo noma bemshaya ngaleso sikhathi. Akalindi ukudamba isimo. Akababaleli futhi ukuthi lo wenza ukuthi lo wenza ukuthi uyabathethelela bonke kukho konke abakwenzile. Mhlambe kube kwaku ngangisendaweni kaJesu laba beingubo zami laba babethatha ingubo zami babelana mhlambe ngangoqala ngabuthi ayi laba abana kuyithola intethelelo. Amen. Phakathi kwesixuku kwakukhona noHerode wake waphazamisa uJesu esemsebenzini ukhona futhi namhlanje okusho ukuthi akaqali ukumbona esimweni esingesihle empilweni yakho uJesu Kristu. Amen. Kodwa uJesu akakubali konke lokho uthi baba bethethelele abakwazi abakwenzayo. Amen. Singabheki bazalwane ukuthi umuntu uwenze ini noma ngabe ukwenze ini thethelela. Noma ngabe usone kangaki thethelela. Kusho incwadi yasezulwini. Amen. Kusho uJesu Kristu esesiphambanweni uyasikhombisa ukuthi kuyenzeka konke lokho konke baba bathethelele. Amen. Uyafundisa ke uJesu ngoba iqala lesiphambanweni iqala esahamba nabafundi uyabafundisa ke ukuthi umuntu umona wokukhuluma naye eyedwa uma umwinile kobe umzuzile uma evuma nivumelane exolisa ngokumthethelela kobe umwinile. Uyaqhubeka kuJesu iyamxaka lento uPetro uyabuza mfundisi kuyoze kube kangaki umfowethu uma engona ufuna ngimthethe angone ngimthethelele kangaki kasikhombisa. uJesu uthi cha kodwa kwamashumi ayisikhombisa aphinda phindwe kwasikhombisa sinomsebenzi bazalwane ukuthi sithethelele. Usho njalo uJesu ngoba naye umemezele intethelelo wasikhulekela kuNkulunkulu njengabafundi bakhe sinomsebenzi ukuthi sithethelele. Amen. Uthi ke uDavide ngavuma isono sami kuwe somandla angisifihlanga wena wathethelela icala lami. Amen. Ngicabanga yakhumbula amaluthela njalo ngesonto athi wena wathethelela ububi besono sami. Silekelela uDavide ihuba ihubo lakhe esho ukuthi isono sakhe akasifihlanga. Kumsebenzi wethu bazalwane ukuba sizendlale izono zethu. Amen. Uma sizivuma wethembekile ulungile ukuba
asiphe intethelelo uthethelela ngaso leso sikhathi uJesu usindisa ngaso leso sikhathi uJesu uthi abakwazi abakwenzayo uyabona ukuthi asembulelekile ngokugcwele kodwa ngomusa wakhe ngoba noma sesekugcineni kokuphila umusa wakhe wawusasanele isosha elamgwaza igazi lachaphazeleka ehlweni lavuleka ihlo wabona lasho lathi aw ngempela lo uyindodana kaNkuluNkulu asibathethelele basone sibathethelele sone sixolise basone sibathethelele baze babone ukuthi lo umntwana kaNkuluNkulu amen angithi uJesu ufuna ukuthi senze uJesu bayamfuna ngelinye ilanga uyasebenza ethempelini ngoba ihlobo zakhe uyafika umyalezo uthi obana abangifunayo kuthiwa izihlobo zakhe uthi batsheleni ukuthi ihlobo zami yilezi ezizwa izwi likaNkuluNkulu zilenze amen nalizwi lokuqala kwayisikhombisa lithi baba bathethelele abakwazi abakwenzayo lokho okwenza uJesu esiphambanweni asikwenze bazalwane amen nansi ke ingozi yokungakwazi ukuxolisa uJesu uma ehamba uyahamba ubheke waye Galilee Jerusalem ubona uZakewu emthini uthi Zakewu uyayibona inhliziyo ngoba uJesu ubona inhliziyo yethu uyambona uZakewu uthi Zakewu shesha wehle lapho wenze njani uZakewu wehla wabika indaba yakhe ukuthi ngiyathatha kubantu ngibuyisele kanje amen wasindiswa uJesu waya endlini yakhe amen sihlushwa ke bazalwane ukuthi uNkulunkulu sithathe sizihlabelele ngithatha la angibekela uma sekubeke lapha ya awusakwazi ukwehla uxolisa ukwazi nje nokuxolisa kuye uNkulunkulu uzihlanze izono zakho noma wonile awusakwazi ukwehla amen asehle bazalwane asehle ukuze sizothola ukusindiswa amen asenze ukuze sizotholwa ukusindiswa amen uma ke kukhona intethelelo engekho phakathi kokuthi isono awusibikile inhliziyo awuyendlalile okanye kukhona okonile anikakayilungisi njoba izwi likaNkuluNkulu lithi hambani nikhulume nobabili uma nehlulana nobabili bizana omunye nikhulume amen isitha siyazithatha izingubo lithi ivesi esilifunda manje lithi babelana izingubo zakhe izinto uNkulunkulu angimbathise zona vele uzumkhuleke engathi uphelela khona la uvela izwi ichorus uthi uyaliqala liphelele emoyeni uvela uzintshumayeli iphelele emoyeni amen isitha siyazithatha izingubo ngakho simele ukuba sihlanze inhliziyo yethu simele ukuba sibathethelele uma siphuma bazalwane la kumsebenzi wethu ukuthi sibuyele emakhaya amen sibuyele emakhaya ngiyaxolisa laba abakonile kusukela namhlanje asihambe sibathethelele bazalwane kusho izwi likaNkuluNkulu ingozi ke into eshiwo umuntu ngesikhathi sakhe sokugcina uma umuntu esezohamba emhlabeni esekhuluma izinto boyibamba lezo zinto uthi uJesu sibathethelele kanti uJesu ke wathi mangabe ehamba nabo ebafundisa wabatshela ukuthi uma ningabathetheleli iziphambeko zabo abantu uNkulunkulu uyihlo esezulwini nani akayikunitethelela amen ngakho simele ukuthethelela ngayo yonke indlela kumele sithethelele
kumele sivume izono baze basibona abantu ukuthi lo ngumntwana kaNkuluNkulu. Asibuyele emakhaya abazalwane. Uma kukhona abakwenza khona ufike emzini babe sakujwayela nje. Amen. Besakufunda. Amen. Besakufunda emsebenzini lokho okwenza ukuthi kube khona ukungezwani, kube khona isidingo sentethelelo, kulungiseni bazalwane. Lisho njalo izwi lenkosi esilifundayo. uJesu ufuna abantu abalizwayo balenze. Ukungavumi isono kwakhipha uAdam ensimini yase-Eden. uNkulunkulu umshiye nomthetho wasala wawephula. Umebuya uNkulunkulu ubeka izaba ukhomba lapha nalapha yana. Esikhundleni sobethi baba ngonile umthetho obungishiyele wona ngiwephulile ngicela intethelelo, wagcina esephumile ensimini yase-Eden. Amen. Sibuyele emabandleni, sibuyele emnagatsheni, sithethelelane bazalwane. Owonile okomunye azi. uJesu uma futhi ethi abakwazi abakwenza, uyazi umuntu uyakona engazi ukuthi ukonile. Mtshele phela. Engaze isitha sithathe izingubo zakho. Uthi usathi ushanele egcekeni ushaya ichorus, kuthi shiya umakhelwane ningezwananga lithule du. Kuphela indumiso kaBaba uNkulunkulu. Amen. Sinomgomo bazalwane. Masisuka la asihambe siyoxolisa, asihambe sibanikeza intethelelo. Kuyisimanga ke nengozi ukuthi umuntu esefikile kuwe wacela intethelelo, busu uyambukisisa ukuthi uxolisa ngempela yini noma wenzela amehlami. Amen. Ufikile uzocela intethelelo, asihambeni bazalwane senze okushiwo incwadi yasezulwini, okushiwo uJesu Kristu esiphambanweni ukuthi baba bathethelele abakwazi abakwenzayo. Amen. Delwa sifazane badabuka beka emva kwakhe emva yakhe emva kwakhe inyembezi Izwi lesibili etholakala encwadini kaMvangeli Luka 23 verse 43. Lona lifunda kanje egameni lenkosi yethu Jesu Kristu. Wathi kuso, ngiqinisile ngithi kuwe namhla uza kuba nami eparadisi. Amen. Bathandekayo, sithola kulomzuzu esikuwo ngesikhathi samanje lapho uJesu enikeza ithemba iselelesi. Ithemba lokuthini na? Ithemba lokuthi namhlanje uneqiniso lokuthi uzoba naso eparadise. Yona indaba isuka phi lapho ukuze soqhamuka nje eseqhamuka uJesu esethena uqinisile. Indaba iqhamuka lapha na emuva lapho kutholakala khona ukuthi abaFarisi nabapristi nezelelesi ezimbili ezalengiswe noJesu Kristu bembhinqa bekhuluma konke abakukhulumakho besho ukuthi njengoba yena uthi indodana kaNkuluNkulu makazehlise phela esiphambanweni. Sithola ukuthi lesesiniselelesi noma lezi ezombili izelelesi nazo ziyayikhuluma le ndaba ukuthi le ndoda esilenga nayo ngoba iyindodana kaNkuluNkulu nje yindaba ingakwazi ukuthi
izehlise nathi isehlise na. Babengenakho ukuqonda ukuthi lokhu ukukhuluma kwabo bembhinqa bekhuluma zonke izinto ukuthi uma yena wayenawo onke amandla ukuthi angakwenza lokhu ukuthi azehlise esiphambanweni. Kodwa kusho ukuthi imbhalo nomsebenzi owayenikeziwe uBaNkulunkulu wangeke usafezeka lapho. Siyakhumbula nasesikhathini esiphambili lapho okwaqhamuka khona uSathana emlinga uJesu ethi makaguqule amatshe awenza izinkwa nokuthi makayiphose phansi njengomuntu oyindodana kaNkulunkulu zoqhamuka ingilosi zimhlenga. Kukho konke lokho uJesu wayekubalekela ngoba wayazi ukuthi ngeke usafezeka umsebenzi awuthunye uBaba uNkulunkulu kulomhlaba esiphila kuwona. Sithola ukuthi wahamba lezi ilelesi sithanda ukuxabana. Ngase sijika lesesina wazi nomhlambe khona umoya ongcweleni owawusungene kuso ngoba sashintsha lesesina. Kusho ukuthi khona into eyafika ukuthi lona ngempela ungumntwana kaNkulunkulu. Ethola ukuthi sase sikhuluma nesinye sithi awukahle. Kodwa uyabona ukuthi mhlambe thina lento esiyiphanyekelwa isifanele lona ayimfanele enhlobo. Ayikho nje into mhlambe eyiphutha ayenzile. Yindaba ukhulume kanje. Kwasathi khona mhlambe ukuxabana phakathi kwabo abasezwani ngaleyo mpikiswano ukuthi sathathe behambisana kodwa manje usejikile lona usiyabona lona ukuthi ngempela lo uyindodana kaNkulunkulu. Sithola ukuthi wayesejika lona esethi Jesu ngicela uzungikhumbule embusweni wakho. Kusho ukuthi khona ukwembuleleka okuthile khona ukuphenduka okuthile okwamfikelakho wambuleleka nje nokwangali ukuthi mangasakhulume kahle nalendoda uyohlala kahle embusweni wezulu. Usathi kuJesu ngaleso sikhathi ngaleko kunanaza ngaleko kungabaza azi kahle ukuthi lo uphezulu kwalomsebenzi engangofikele kulomhlaba uBaba uNkulunkulu owayengithumelele wona ukuthi ngizowenza. Uyambona ukuthi khona ukuyisola anakho uyayivuma izono zakhe khona ukuyisola anakho uyafisa ukuthi makanikeze intethelo lokuthi ayohlala nayo uJesu eparadise. Uthi uJesu namhlanje ngiqinisile ngithi ngiyoba nawe eparadise. Siyezwa ke ngeparadise ukuthi iparadise wayemthembisa izulu lokugcina izulu lesithathu lapho uJesu owayezobuyela khona eyohlala noBaba uNkulunkulu ngako sekunene sakhe. Kulamazulu akhona kodwa leli lesithathu ilona izulu eliwungqo eliyiparadise. Siyabheka abathandekayo ukuzisola. Siyabheka abathandekayo ukuvuma izono zethu. Siyabheka abathandekayo ukuthi masizehlisa ekwenzeni kwethu konke okubi uNkulunkulu uzosihawukela. Siyambona uJesu ngendlela athokoza ngayo ngoba kwase kusuku lwakhe lokugcina manje ukuthi emhlabeni awuqede umsebenzi owayethunyelele uBaba uNkulunkulu. Esewenzile ikhathi eziningi ngosuku lokugcina kodwa wakwazi ukuthi amzuze lo oyiselelesi. Sithola ukuthi iselelesi khona into esayibonakho lapha kuJesu. Salibona igazi likaJesu liphuma. Lalibona igazi likaJesu futhi ukuthi khona umahluko khona kuleli gazi eliphuma kimi noma kithi alifani nalela likaJesu. Wafisa manje ukuthi sengathi njengoba eyisoni mangase mhlamba ageze ngaleli yagazi lela lewundlu angakuthola ukuphila okuphakathi. Uyasho umhlabeleli uthi isela lajabula liwubona lo mthombo. Lafisa ukuthi ligeze kuwo khona lizoyithola inhlambululo yokonakala emhlabeni. Bathandekayo siyambona uJesu enesihawu. Siyambona uJesu ewufeza umsebenzi wakhe
kuze kuyogcina ekugcineni esigcina ngaleselelesi. Nathi siyabizela kulo mzuzu ukuthi mhlambe makusekhona okusasele enhlizweni zethu ngokucabanga kwethu okwehlukene noma ngokungabaza kwethu ngoJesu Kristu ukuthi uyinkosi nomsindisi. Kufanele manje sibuke leli thuba, sisibuke isiphambano. Sisibuke isiphambano esisiwula kwabanye abantu. Kodwa thina sisibuke isiphambano njengesihlakaniphi njengamaKristu ukuthi isiphambano uNkosi uJesu lapha ayibethele khona siyindaba enkulu empilweni zethu. Bathi isiphambano siyivangeli elikhulu ngendlela yesimangaliso ngoba awukwazi ukukhuluma ukushumayela ngale ukuthi ukhulume ngokuhlupheka nokuphila kwaJesu Kristu esiphambanweni. Yilona vangeli leli okuyilona esiphila ngalo singamaKristu. Ngakho ke siyabizela ukuthi masisivume izono zethu, masisondele kuJesu sizona ukuphila phakathi. UJesu akangabali ukuthi ekugcineni manje wakhuluma ngesikhathi wena ukuthi ufisa ukuhlala nami phakathi. Kodwa wathi bekhona manje ngangobala akanaso isikhathi sokuthi isikhathi manje ngizoluthola wena lapho ngafika isikhathi. Ukuthi noma ngafika isikhathi umuntu ufike wena uteluthola izokuthetha. Kodwa masekuphela masivuma mina wathembile. Akholwayo osasele ngaphakathi ungakaphili okuyilona lakho owazi ukuthi lakho owafuna ukubona abantu ithuba namhlanje iselelesi kathola ithemba lokuthi kiyohlala noJesu ephakadesi. Amen. Amazwi Ayisikhombisa sesithathu ngokaJohane 19 siqala ukufunda lapha verse 26. Kuthe uJesu uyabona unina nomfundi amthandayo bebi ngakhona wathi unina mame bheka indodana yakho. Uma uJesu ebona amthandayo uyambheka ngoba nawe uma ubona omthandayo uyambheka eke
nami wangidelela ukuba nami ngihambe noma ngibizwe ngomntwana kaNkuluNkulu wadela kwakuningi okwakufanele anqabe kodwa ngenxa yokuthi uJesu wethu ayi bazalwane akafananga nami futhi akafananga nawe ingakho kwathi kufika lesisikhathi sokuthi abona abathandayo wathi kwasangathi uthi impela laba yibo labengizobafela esiphambanweni ukuze bawuthole umusa ukuze bahambe ngokukholwa ngenxa yokuthi mina ngiye ngavuma ukuba ngimbuka umama qede ngiyabona nje bazalwane uma nami ngabone yami indodana izoyiswa ehlatshweni ukuthi kungakuningi ongavuka kodwa uJesu wethu akenzanga njalo ingakho ke bazalwane ethi mame bheka indodana yakho Nkosi yomusinibusise Ngehora elesithupha izwe lonke lamnyama ilanga lasithukusa alafuma kukha kwesabeka isiyafa inkosi isiyafa inkosi. Eloi, Eloi, lama sabachthani. Leli yizwi lesine elashiwo uJesu esesiphambanweni. Leli izwi liyatholakala kumahubo 22 verse 1. Siyamthola uDavide eprofetha ngalo njengamanje uJesu useyigcwalisa umbhalo owaprofethwa uDavide. Leli izwi siphinde silithole futhi Matthew 27 verse 46. Kodwa yena ulisho ngenye indlela uthi Eli Eli lama sabachthani. Ngokucabanga kwami uMateyu wayi-addressa abaJuda. Lathina esilifunde khona uMark 15 verse 34 lithi Eloi Eloi lama sabachthani. Okusho ukuthi uMark waye ekhuluma nabezizwe. uJesu la simthola usensimini yaseGetsemane usesiphambanweni. Ula okwaphambana khona izinto. Zaphambana izinto bathandekayo esiphambanweni. Kwathi ububi bami nawe babalelwa kuJesu. Kwase kuthi ukulunga kaJesu kwase kubalelwa kimi nawe. Kodwa lokho kwenzeka kuphela uma umvumile uJesu ukuthi uyinkosi nomsindisi wempilo yakho. uJesu yamemeza ngezwi elikhulu uthi Nkulunkulu wami ungishiyelani na? Kanti vele uJesu ushiyelwani manje? Ngoba uJesu isikhathi esiningi masimuzwa ekhuluma uthi mina noBaba simunye. Kodwa manje simthola uJesu yashiywa. Ushiyelwani uJesu? Mhlawumbe kungcono nokushiwa abantu basezweni. Ngoba mabekushiya abantu basezweni impilo yakwazi ukuthi iqhubeke. Kodwa lokho kubhekene noJesu ngalomzuzu ngikubona kunzima kakhulu ngoba ushiwa umuntu oyithemba lakhe, ushiwa uyise, ushiwa iphila yakhe, ushiwa insika yakhe. Konke akwenzayo uJesu akwenzile ezweni uthe ukwenzela uyise.
kodwa the very same baba wakhe uyamshiya kulomzuzu. Umhlabeleli wethu esuhlabelelayo uthi kunomzuzu owake wabakhona eGetsemane uzathi umhlabeleli angeke ngilukhohlwe uthi ubona umthwalo owethweswe uJesu okusho ukuthi before uNkulunkulu amshiya uJesu khona umthwalo owawususemahlombe kaJesu. Ngabe wani lo mthwalo? Owani lo mthwalo osuthwele uJesu manje? Umthwalo wezono zezwe, umthwalo wezono zomhlaba, umthwalo wezono zami nawe. Yebo uNkulunkulu umshiya uJesu ngoba usegcwele ububi bonke bezono zethu. Siyathola laphana uma uPaul elobela ibandla laseKorinte eselilobelo kwesibili kwabaseKorinte 5 verse 21 uthi ongasazange isono wamenza isono ngenxa yethu ukuze thina senze ukulunga kaNkulunkulu. Bathandekayo uJesu wehla washiya uNkulunkulu bakhe wayeka ukuba uNkulunkulu wadlula ekubeni isoni wayoba yinto elanda mina nawe, wayoba isono enzela mina nawe ukuthi nakulo leli Phasika mhlawumbe besingashintsha ukwenza, mhlawumbe bekusifanele ukuthi sishintshe ukwenza, sicabanga ukuthi uJesu washiya uNkulunkulu bakhe wazoba yinto just for mina nawe. Siyathola lapha kuMatthew 20 verse 28 uthi indodana yomuntu ayizelanga ukukhonzwa but ukukhonza nokunikela ukuphila kwayo kube isihlengo sabaningi. Wasihlenga phi thina uJesu? Wasihlenga ngokusenzelani? Yini athi uzoba isihlengo sabaningi? Uma uPaul elobela ibandla laseGalatia chapter 3 verse 13 uthi uKristu wasihlenga esiqalekisweni somthetho wenziwe isiqalekiso ngenxa yethu ngokuba kulotshiwe ukuthi baqalekisiwe bonke abalenga emthini. uJesu walengela mina nawe emthini. uJesu waba isihlengo sami nawe. uJesu waba isiqalekiso sami nawe. KumaHebheru 2 verse 14 uthi ngakho ke njengalokhu abantwana bahlanganyela igazi nenyama naye uqobo wahlanganyela khona lokho ukuze ngokufa kwakhe amchithe obenawo amandla okufa uSathane. uSathane bathandekayo akasenawo amandla phezu kwempilo zethu. uSathane akasenawo amandla phezu kwempilo yami nawe. Asikhumbule phela abathandekayo ukuthi lapha yana kuGenesis kuyakhulunywa lithi izwi kwakukhona uAdam wokuqala. uAdam wokuqala wayesensimini naye esensimini yaseEden. uAdam yena owasifaka esonweni. Njengamanje sinoJesu wethu olengayo njengamanje usensimini naye usensimini yaseGetsemane. Yena ulengela ukuthi asikhiphe esonweni. Ngakho ke bekufanele ingane zakwethu ukuthi siphinde siyicabange kahle indaba kaJesu. Ngiyakholwa ukuthi sesiyayithola manje impendulo ukuthi uJesu ushiyelwani esiphambanweni. Njengoba ekhala kangaka nje uJesu ethi uNkulunkulu wami ungishiyelani na? Ingoba uJesu useyisiqalekiso. Ingoba uJesu useyisono uqobo. Konke lokho ingane zakwethu ukwenzela mina nawe. Mhlawumbe nakulo leli Phasika nakuyo lentambama besingasithatha isinqumo sokushintsha ukwenza kwethu. Simthathe lo Jesu abe inkosi nomsindisi abuse impilo zethu singene ekuphileni
okuphakade. Amen. Ngehora elesithupha izwe lonke lamnyama ilanga lasithukusa alaphuma kukha kwesabeka isiyafa inkosi isiyafa inkosi. Ngomile izwi lesihlanu letholakala kuJohn chapter 19 verse 28. Emva kwalokho uJesu ekwazi ukusekuphelisiwe ukuba umbhalo ugcwaliseke wathi ngomile. Ngiyacabanga bazalana uJesu lesikhathi wayesehlukunyeziwe. I-dehydration yayisenzekile emzimbeni wakhe, lahlekelwa amanzi. Base bemshayile. Eyisoni engesona isoni. Siyathola ukuthi umzimba womuntu, kakhulukazi indoda, idinga u-60% wamanzi emzimbeni. Umzimba womuntu ungamanzi. Abesifazane badinga u-55% wamanzi emzimbeni. Awucabanga umuntu kade eshiswa ilanga, eshaywe engenacala, efela mina nawe ukuthi mina nawe sibe nokuphila okuphakade. I-dehydration yayisenzekile emzimbeni wakhe, wayesengenamandla. Ngiyambona elambile, washo wathi ngomile. Wayengasho khona ukoma lokho kujwayelekile, kodwa wayethi uJesu womele mina nawe, womele mina nawe. Uthi uJesu asishiye konke okubi esikwenzayo. Ukhuluma nge-spiritual blindness. Thina sithi siyabona kodwa ngokomoya siyizeleze. Uthi uNkulunkulu asize kuye uJesu sinjena, sisamukela ukulunga, samukela ukuphila okuphakade, siguquke sishiye izono zethu, simlandele ngokuyikho, sibe obaba nomama abaqotho abamesabayo uNkulunkulu. Ukuhamba kwethu kube wokulunga. uNkulunkulu uphatheka kabi manoma singayenzi izinto ezikulunga phambi kwamehlo akhe, ngoba wafaka ukulunga kithi. Uma sibuka lana ezizwini lethu siyamthola kuyangifakazela kuMathewu chapter 5 verse 3 no 5. uNkulunkulu kulelo verse uyachaza ukuthi ukoma nendlala. uNkulunkulu uthi kusho ukuba desperate longing, ukuthi abantu abaphuwa ngokwespirit baguquke, labo abakhalayo mournful, labo abangenza ukulunga, sishiye konke simlandele uJesu, siyeke zonke izono zethu sishiye, omele thina. uNkulunkulu womele ukhuluma nge-righteousness, ufuna siphile impilo yokulunga yobuNkulunkulu, ngoba vele wasidala wafaka ubuNkulunkulu kithi. He wants us to live a godly life. Umzimba wethu uNkulunkulu wafaka umoya wakhe wawuphefumulela kithi. uNkulunkulu masona akaphatheki kahle, uyakhala, uyalila. Kungakho ethi ngomile, ngomele wena,
ngomele wena ongenakho ukulunga olambile emoyeni ithuba mzana wami uNkulunkulu uyakumema ukuthi ashiyeni konke okubi simlandele. Ukhuluma lana uJesu sithi ngikhuluma ngamanzi aphilayo, living water. Akakhulumi ngamanzi la siwajwayele. Ilawo manzi uma sifunda kuJohn 4 verse 14 owathembisa lo wesifazana wamthola semfuleni wangayiphathi kahle, owathi angikwazi ukukunika amanzi ngoba umJuda akadlelani nomSamariya, kodwa ikhona into eyashiwo uyo, kepha ngifuna nje kepha lawo oyakuphuza amanzi engiyakumnika wona akasukoma naphakade, kepha amanzi engiyakumnika wona phakathi kwakhe eyakuba ngumthombo wamanzi aphuphumayo kube ngokuphila okuphakade. Ilamanzi uNkulunkulu afuna ukusinika wona, ilamanzi afuna ukusinika wona ukuthi ukuze singafi sibe nokuphila okuphakade, amanzi okuphila, living water. Yiwo lamanzi awashoyo evesini lakhe uthi asuke ekwenzeni konke ukungcola. Sishiya izono namhlanje ngaleli Phasika, asiphumelana singobaba nomama abangcono nabasha ngcono kunaqala, sishiye konke, sishiye konke simamukele uJesu ngoba yena ukukhanya. Asamukele ukukhanya. uNkulunkulu uthi asithathe leli izwi lakhe ngoba uNkulunkulu uJesu ulethe ukukhanya namhlanje. Siphatheke kabi kodwa siyazi ukuthi uNkulunkulu usipha ukukhanya. Nanka amazwi okuphila, nanka amazwi okuphila uNkulunkulu asinika wona. Uyasho uNkulunkulu uma noma sibuka la kwabaseRoma chapter 1 verse 20 no 21. So verse 20 no 21 uzonqamlela nje uthi ngokuba bathe bemazi uNkulunkulu abamdumisanga kabambonganga njengoNkulunkulu kodwa balutheka ekuzindleni kwabo, inhliziyo yabo engaqondiye abamnyama. Ngiyathanda kumayisho ngesihumusho sesilungu ngicela ukusifunda nje. For although they knew God, they never glorified him as God, nor gave thanks to him, and their foolish hearts were darkened. uNkulunkulu ufanisa njengeinhliziyo zethu ezubulima ngoba azange simbonge uNkulunkulu, akazange simdumise. Ngakho ke ethi uJesu njengamanje nanka amanzi okuphila asinikeza wona, nanka amanzi okuphila sishizo lozethu simlandele uJesu siguquke. Amanzi asho insindiso, ukhuluma ngeneed, a thirst for salvation. Siguquke simlandele uJesu bazalwane. Uyasibiza uNkulunkulu ngaleli Phasika ukuthi uma siphuma la sibe ngabangcono kunaqala. Sithi ngaleli Phasika lalikhona ngamukela lamazwi okuphila, ngashiya izono ngayidela, ngamlandela uJesu, ngaba isibonelo ngisho emsebenzini la ngihamba khona, ngisho noma ngenzani ngisibonelo ngoba uNkulunkulu ngamamukela uJesu ngePhasika lika 2023. Nanka amazwi okuphila, nanka amazwi okuphila, nayi living water uNkulunkulu anika yona. Uyafakaza bazalwane ngoba nxa isikhathi ngoba Jeremiah chapter 2 verse 13 ngizofunda nje ngokuba abantu bami benzile okubi, bangishiyile umthombo wamanzi aphilileyo
bashiya umthombo wamanzi aphilile onguNkulunkulu uqobo lwakhe. Basigubhela imithombo evuzayo. Anganakuhlala kuyo. My people have committed two sins. One, they have forsaken me, the spring of living water. They've dug their own cisterns, broken cisterns that cannot hold the living water. Oh, bazalwane. Sishelana umthombo okuyiwona wona sabe siyosimpela imithombo yethu eshayo nephelayo. Why sishiya umthombo okhona ukuphila kwaphakade? Nanku umthombo uNkulunkulu uyakhala abantu bangishile. Kungakho Jesu bayimpela imithombo yabo ebishe. Ingakho Jesu uthi nanku ngomile, nanku amanzi okuphila uJesu akunika wona. Sengivala bazalwane, ngiyanimema kuleli Phasika, ngiyanimema. Thatha nanku amanzi angavuza, thatha nanku amanzi aphilileyo, ashiyeni amanzi avuzayo, nanku amanzi ensindiso uNkulunkulu asiphathise wona. uNkulunkulu uyakunxusa ushiyela amanzi avuzayo. Nanku umthombo ongashi. Yamukela uJesu mzwane wami uphenduke. uJesu omele wena uthi ngomile. Gehora elesithupa izwe lonke lamnyama ilanga lasithukusa alavuma kukha kwesabeka isiyafa inkosi Bathandeka enkosini izwi ekungelesithupha lithi kufeziwe konke sekushiwe abafowethu abashumayela abahle sekufeziwe. Ngicabanga ukuthi akusekho okuningi kufanele sikusho okuzophazamisa intshumayelo kuphela ukuthi uJesu Kristu bekalamazwi uthi kufeziwe ngoba ukubethela kwakhe kwaprofetwa ukuthi yoba phakathi kwabantu ababi kwaprofetwa. Isaya umprofeti wagxila kakhulu ngendaba yokuzalwa kaJesu uze athi kuyawuvela ihlumela endlini kaDavide. Aphinde futhi yena Isaya abeka indaba ukuthi uJesu wehliswa isithunzi sakhe wabekwa endaweni yabantu abangafanele eyaba ifana nokuthi umuntu ethe phezulu ehliselwe phansi athukwe enziwe zonke izinto. Siyabona lapha noIsaya aphinde futhi egcizelela ukuthi wathi noma engenacala uthi umbeka njengemvu ephambi kwabagundi bayo eyathula yangawuvula umlomo wayo ikwaze kwaba sekufeni. Amen. Uma sibuka ke lenkonzo uJesu wethu kufeziwe ubala indlela ngoba uJesu Kristu ukuze afike emhlabeni kufuneka sithi kubheka kancane emuva ukuthi indaba iqale emuva uNkulunkulu esefuna ukulibhubhisa izwe
Kodwa ngenxa ukuthi uJesu Kristu wazinikela ngoba esithanda efuna ukuba siphephe siphile njengoba siphila. Wasethumela indodana yakhe uNkulunkulu kuba izosihlenga ukuze singabhubhi. Wasihlenga ngezinto eziningi. Wasifundisa ukuthethelela. Wasifundisa ukuthandana. Konke ayesenzela khona wasifundisa ukuthobelana. Wasifundisa nokukhuluma iqiniso. Ngoba ayikho indawo lapho ngathi khona izinto ihamba kahle uma sikhuluma amanga. Nanokuthi sishintshe imindset yethu, ucabanga kwethu ukuthi uNkulunkulu ubaluleke kangakanani empilweni zethu. Siyambona uJesu Kristu edla nezoni. Siyambona uJesu Kristu ekufeza ukuthi yena akasebenzi ngomsombuluko ogcina ngolesihlanu. Engena nangomgqibelo nangesonto avuse abantu aphilisa abantu. Namhlanje na imiqondo yethu isiyibeke ngendlela ukuthi imindset yethu isuka imendawonye. Kuthi noma uze enkonzweni mangashumelanga umuntu ngalento oyifunile wena uhambe. Abanye bahambile njengamanje basemakhaya bacasulwe ukuthi amazwi Ayisikhombisa awafundwanga ekseni. Ngakho amasigo ngoba awasayenzekanga ngendlela engijwayele ngayo. Imindset yethu ke leyo. UJesu wakususa lokho wayunifya izizwe ngezizwe ukuze sikhulume into eyodwa. Namanje kwamanye amazwe ubuKristu abumukeleki. Uyabulawa uma utholakala uthi umKristu. uJesu Kristu wayenza inkonzo yentumo weza lana ngoba ezofuna ukuthi sisindiswe. Ngakho ke bathandekayo uma ubuka lenkonzo yentumo kaJesu ihamba indawo ukuthi konke kufeziwe. Ukufeze konke njoba nilana nje ufanele sibonge. Uma ungabuza nje ukuthi uNkulunkulu ukwenzele ngoJesu Kristu umuso ongakanani. Abanye basindile ngomsombuluko lesibili. Namanje kufanele ngabe siyabonga. Sithi inkosi wena usiphephisile ngomusa. Abanye akuzange kubalungele. Bahlele endlini ikhamsini. Wena yakhe ivalekile ayithintekanga. Kodwa kuphezulu kwalokho ubonga ondenda zebululu. Uthi ibona abangisindisile. Ngakho ke kufanele ukwazi ukuthi uJesu Kristu uyohlala njalo engumsindisi ngomsa wakhe. uJesu Kristu ke wenza umusa omkhulu kabi asenzele wona namhlanje. Kufezwe konke. Ukwenze konke. Akekho umuntu ongathi akazi. Ngisho ngabe bazali siyabakhulisa abantwana sibafundisa ukukholwa. Sithi kufeziwe sesibenzele konke. Uma engasayiyeli nenkonzweni wena wenzile umsebenzi wakho. Ufezile wakho umsebenzi. Awunakulithwala icala lo muntu osukwenze konke wakufeza ngoba lo muntu usenzela yena. Ngisacela ke sithi kancane ukumungunyanali ichorus ukuthi angikho goodini. Khona mamkwanyana awuthi kuyishanje kancane mamkwanyana sengivala ichorus ethi kufeziwe konke. Kuphelelisiwe konke. Kusho ukuthi usehambile mamkwanyana. Ke kuphelelisiwe. Bengithi sosukuma sijabule phela ukuthi uNkulunkulu usenzele umsongaka. Konke kuphelelisiwe. Wafana nenhlanzi yesinana eyathi hayi sephelile kanti ma uzofeza konke ayekwenze emhlabeni sengathi singabona emakhaya ke uyibona nje ukuthi Nkosi akumina yini
uyibuza ukuthi angicasulwa yini ubala udinwe nje ukuthi ngoba nangu iprogram yomkhandlu ishintshile kancane awu sekufanele ngama Easterland la ungabe ngiseza konke uNkulunkulu usenzele khona kufeziwe ngakho ke namhlanje ngithi hambani bafowethu uNkulunkulu usithandile uJesu Kristu usithandile ukufezile konke abekufuna ukuzokwenza emhlabeni ngoba wayenzela thina ngomusa nangothando amen Baba esandleni sakho nginikela ilo abegcina ngalo nxa eshiya hamba kahle hamba kahle Jesu msindisi wami Jesu msindisi wami Baba ezandleni zakho lawa amazwi okungawokugcina kulawa ayisikhombisa sizothola ke ukufunda ngokuka Luke 23 verse 46 lapho okufundeka khona kanje uJesu wamemeza ngezwi elikhulu wathi Baba ezandleni zakho ngiyawubeka umoya wami eseshilo lokho wafa sekukhulunyiwe abafowethu nodadewethu bechaza njalo lamazwi ayisikhombisa ngithema ngiba awokugcina kwaba nezinto engizitholayo ezazenziwa uJesu ngingakafiki lapho ngifuna lapho ukuthi emva kokuthi uJesu esedlulile emhlabeni izinto ezenzeka lapho isixuku leso esasikhona kuleyo ndawo asikholwanga konke okwakwenzeka bengakholwanga konke obekwenzeka thina njengebandla lakhe uNkulunkulu kuthiwa masikholwe singabonanga masikholwe ngaso sonke isikhathi kepha isixuku lesa sasikhona kwathi mase kudabuka isihenqo sethempeli esasikhona lapho abakholwanga lokho babecabanga ukuthi uzonele ngafa uJesu kube ngathi kufe nje impukane kanti kuzokwenzeka imangaliso uma sezenzeka imangaliso bajike bangayikholwa bonke babethi mase bebuyela emuva yilowa nalowo wayexoxa nomngani wakhe noma nalowa ahambisana naye ayibuza ukuthi kodwa lento ebiyenzeka into yangempela na kube khona okwaziyo ukuphendula ngendlela okuyiyona yona asho athi kufanele kwenzeke lokho lo uyakhombisa ukuthi indodana kaNkuluNkulu nathi bazalwane ekuhambeni kwethu fanele uma sihamba singamakholwa uyayesha umfundisi wethu ethi hayibo fanele kube khona omama bangamaphikankani kanjalo nala kulamazwi ayisikhombisa bomama asisali yonke indawo asisali nalapho uJesu sekuthathwa isidumbu sakhe kuba khona obani kuba khona omama ngakho ke ngithema ngiyibukisisa le ndaba ngayibona ngathi inkinga noma indaba noma ingcabhayi ikithi thina bomama siyakwazi ukuyona into siyakwazi futhi ukuyilungisa ngakho ke ngalamazwi ayisikhombisa ngingeke ngibe mude ngimfishane ngithi uJehova abe nathi
kukho konke sifunde ukuba nalentethelelo uJesu abe nayo. Mina nawe ngiyacabanga ukuthi ngangeke ngimthethelele umuntu engishaya, kodwa uJesu uyasifundisa namhlanje ukuthi kukho konke okwenzakalayo kuwe nakimi akube nentethelelo phakathi. Ungathi umuntu mefikile kuwe ezocela intethelelo bese uqala phansi ubuza ukuthi ngathini kuwe, wawusuthini kimi, ngathi mase ngishilo wasuwenze njani wena. uJehova kathi ekuthetheleleni kwakhe akashonga ukuthi inkosi ithethelele obani. Wabeka ngokuthi wonke umuntu nezelelesi abethelwe kanye nazo azithethelelwe, akalikhethanga ibala lomuntu. uJehova uyasithanda, uyasifundisa nangothando ukuthi masithandane sisonke sisodwa, sithande imindeni yethu. Konke lokhu ngiyacela ke ukuba abazalwane bonke uJehova babusise manje naphakade. Amen. Amadwala ayaqhuma kanye nendlu yenko, amaliba ayavulwa, abangcwele bavusiwe, amandla akaJesu, amandla akaJesu. Jesu sindisi wami, Jesu msindisi wami. God is good all the time. Sesiwezwile amazwi Ayisikhombisa. Amazwi Ayisikhombisa mina angithinte kakhulu ngoba angikhumbuze ngomonakalo wenzeka ezweni mhla uAdam noEva bewa etsimini yase-Edeni. uNkulunkulu wayibanikile laba bantu konke okuhle. Uthe mayisebanikile kwafika isichaka nje susathane esingenalutho, sathi masibabuka abantu bakaNkulunkulu behleli kahle, sase sibonisa, sathi uma sibakhipha endleleni sabafaka ebumnyameni okwabanzima ukuba baphume kukho. Basama ukufihla ubuze babo noma ubunqunu babo, kodwa behluleka uNkulunkulu kwawuyena obathandayo, wabanikeza iphuku ukuba bembathe bafihle ubuze babo. uNkulunkulu khona lapho akabashiyanga nje kanjalo, wabuye wabanabo wakhuluma amazwi
ababhlungu kubo ngoba kwase kufanele ukuba baphume esimeni yase-Eden ngokusheshsha ngoba bazoze badle futhi lo muthi okuthi uma bewudla ngeke besaphinda bafe. uNkulunkulu wayesabathembisa wathi inzalo yosifazane iyawuchoboza ikhanda lenyoka. Namhlanje sibuka uNkulunkulu uJesu phambi kukayise ekufeza konke okwashiwo nguyise. Sibona uJesu efeza konke okwathenjiswa. uNkulunkulu ulisebenzisile igazi lezimvu nezilwane ezinye kodwa kalizange layisusa izono. Lafana nethipesti othi uma ubhale eqeda konakala ubusuthatha yona ugcoba uphinde ubhale phezu kwayo. Kodwa kwafika likaJesu elafeza konke lona laba irabha ngoba la kususa konke okwakonakele njengoba sibezwa abafowethu kade bekhuluma phambi kwethu bekhuluma ngawo wonke lamazwi ayisikhombisa. Ngicaphune kulele lithi kufeziwe. Kulapho namhlanje sibona uNkulunkulu ewufezile ngoJesu umsebenzi wakhe owayewuzele ezweni. Akekho umuntu owayengathi inkosi aphathwe kanje esikhundleni sokubanikwe umqhele wobukhosi kodwa wanikwa umqhele wameva. Asibone umuntu oyinkosi ekhifwa ngamathe. Asibone umuntu oyinkosi edelelwa ngalolu hlobo. Asibone umuntu oyinkosi ephuca izingubo zakhe. Asibone umuntu oyinkosi eshawa enziwa konke njengesigelekeqe. Kodwa namuhla umsebenzi uJesu kukho konke kwakuyobe kushawa mina nawe. Yithe sasobe sephuca ingubo. Yithe kwabe sikhifwa ngamathe. Njengoba namhlanje bakhona abasikhifwa ngamathe abasadinga ukusondela kuJesu ukuba ifezeke intando kaJesu. Ziningi inhlamba iphuma kubantu. Kuningi okushiwo ngabantu bengena proof yakho. Kuningi okukhulunywa ngabantu okungamanga. Abanye bekuthatha emashibhini naseyiqatheni nakogavini kodwa sinalo igazi elasusa izono. Sinayo irabha kaNkulunkulu eyafeza umsebenzi wokusindisa abantu ngomusa ngothando asithanda ngalo uJesu. Uthando lukaJesu bakwethu siyalubona ekhuluma esiphambanweni. Siwezwile amazwi ayisikhombisa ukuthi onke ajulile aphuma enhlizweni yokuzinikela ezinikelela abantu ababi ngoba bangcoliswa uSathane khona ekuqaleni ensimini yase-Eden. Ngakho namhlanje ungathi sibuyela e-Eden, ungathi sibuyela ensimini ngoba uJesu namhlanje uyifezile intando kayise. Uhambe ngeinyathelo njengalokhu inkosi emkhulekweni sifundisa ithi mayenziwe intando kaNkulunkulu lapha emhlabeni njengoba yenziwe ezulwini. Ngikhumbule lapha incwadi kaJohane isahluko sokuqala ivesi le-16 lithi semukelisa umusa phezu komusa. Umusa wodwa kuNkulunkulu asikhombisa yona. uNkulunkulu namhlanje uma ulahla lo musa ubaleka kuwona uwena oyiholela amanzi ngomsele ngoba uzibizela isihogo uqobo lwazo. Ngakho-ke bonke abakhalayo bayakududuzwa. Bonke abalambile bomele ukulunga bayosutha. Bonke
abomileyo belambela ukulunga namhlanje uJesu uyabaphuzisa umzimba wakhe bahle kanye nomzimba wakhe uqobo lwakhe. Sidinga sonke ukuba sibuke itafula elimiswe izolo ukuthi bonke abasondelayo kulesi sithebe esingcwele ngoba lamazwi athi onikelelwe nina elithulelelwe nina abizi inhliziyo ezikholwa impela. Ngakho ke sitsheleni namhlanje ukuthi sithathelelwe izono zethu negazi lika Jesu nangenyama yakhe. Ngakho ke bonke kufeziwe, konke kufeziwe. Ithi inkosi egcineni sengiyakubeka umoya wami phambi kwakho. Ngiyalithanda njalo leli hubo uma belihlabelela lapha elithi esandleni sakho ngiyanikela umoya wami. uJesu uyanithanda bazalwane. Ngakho nidinga ukumamatheka umaniswa lawo mazwi, nidinga ushaya izandla nimbonga uNkulunkulu ngoba akekho omunye umuntu okuthandayo emhlabeni. Ngisihlobo zingakwenyanya, ngisabangani bangakwenyanya, noma obani bangathini, kodwa munye ongeke kulahle uJesu kuphela. Umhlobo wethu akekho futhi umhlobo onjengoJesu. Ngoba uyazazi izinhliziyo zethu, uyakwazi ukuhlupheka kwethu, uyakwazi konke esikudingayo. Kodwa uNkulunkulu kuba khona ukuthi angakuniki into umebona ukuthi ayikufanele lento kodwa uyayicela nje ngoba ubonela kubantu. Ake ngenze example. Akuhole u5,000 kodwa ufisa ukuhamba ngoMercedes. uMercedes umusubuka imaintenance yawo, imali ye-maintenance icishe ingange-deposit yemoto encane yey'moto lezi ezinye. Kanti uma ubuzothola lo 5,000 wakho uthenga imoto engangamandla akho bekuyawuluka ngoba kunomhawu unomhobholo. Yikho-ke uNkulunkulu engakunikezi ezinye izinto. Mhlampe nelotho ngabe niyayibamba, ngeke niyibambe ngoba kuyabonakala ukuthi imali nodakwa ngayo niyokwenza yonke imikhuba lezweni, nidayise ngabantu, nenze yonke imikhuba nani ningayithandi. uJesu usifezele iqiniso ebuphofini, ebugwilini, kodwa ngiyeke ukuyikhonza inkosi yami. Dinga ngihlale kuJesu, ngihlale othandeni ngoba uyena ongifezele konke manje nangesikhathi zonke. Etabene kude kome siphambano esinobuhlungu nehlazo. Ngiyasithanda sona ngoba uJesu wafa ngenxa yezwe lisekoneni. Ngakho ngisibabaza sona ngeze ngibeke phansi umthwalo. Ngiyakubambelela kuso ngeze ngisuze umqhele waso. Thula kwaNkulunkulu okudlula kuqonda konke kuyawulondoloza inhliziyo zethu uKristu Jesu egameni likaYise nelendodana nelikaMoya Oyingcwele. Amen. Amadwala ayaqhuma kanye nendlu yenko. Amaliba ayavulwa kanye nendlu yenko.
je mubegeni mubegeni elibeni nina sihlobo ngubonge musongeni aphumuleka mna lalagahlela lagahlela lagahle Jesu sindisi wami Jesu msindisi wami. Siyabonga baba wethu ongcwele. Siyabonga baba wenkosi yethu Jesu Kristu. Siyabonga uNkulunkulu wethu osithandayo. Siyabonga baba ukukhunjuzwa ngalolu suku uNkulunkulu wethu ongcwele. Baba siyabonga uNkulunkulu wethu ongcwele. Siyabonga ukuthi sizovuswa uNkulunkulu wethu njengalokhu uJesu Kristu wavuka nathi sizovuswa. Siyabonga uNkulunkulu wethu onamandla onke. Siyabonga wena wafela izono zethu. Siyabonga wena wathatha indawo yethu ephansi. Siyabonga uNkulunkulu wethu omuhle. Lukufanele udumo Nkosi yethu. Thank you Lord Jesus. Hallelujah. Siyabonga bathandekayo. Inkonzo yosuku lanamhlanje isifeziwe sesiyanga samaphethelweni. Nginezimemezelo nje ezimbalwa. Kukhona lokhu okusele bekubhalwe ukuthi kuzoba nemovie namhlanje isizoba kusasa. Ngakho ke isiqhutshelwe osukwini lwakusasa ayisezokuba namhlanje. Siyathanda ke bathandeka kuba sibonge kakhulu. Sibonga ukuza kwenu sizolalela sizodla isinkwa sokuphila kanye kanye. Sibonga ukubekezela kwenu kuze kube lesikhathi bathandekayo. Siyazi ukuthi abanye bafike early kakhulu, bafikela u7 ekseni kodwa basekhona kuze kube manje. Siyabonga bathandekayo. uNkulunkulu anibusise, anigcine nifike emakhaya niphephile, niphinde futhi nivuke kusasa ninamandla ukuba sizoqhubha futhi usuku lwakusasa. Amen. So cela uba sibuyisele kubaba umphathi sifunda. Ngicela ukuba sibonge kumama uNgidi osesiphathele kahle uhlelo lethu lanamhlanje. Sibonge abakade besikhonza ngamanzi nokuwokumaya. Sibonge nani bazalwane ukubekezela kuze kushaye u5 nisesontweni. Siyajabula kakhulu ukuthi inkonzo ebihleliwe ngempela uNkulunkulu beyihleleleni. Ngizocela kuba sisukume sithobele isibusiso. Inkosi mayibe nani. Masibonge inkosi. Usomandla makubusisa kulondoloze. Usomandla makhanyisa ubuso bakhe phezu kwakho. Abe nomusa kuwe. Usomandla makakhanyisa ubuso bakhe phezu kwakho. Akuphe ukuthola
egameni likayise nelendodana likamoya ongcwele. Amen. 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 Isihlabelelo esiphuma ngaso isihlabelelo 101 lokuphuma kwehele. Ngiyacela ukuthi silinde kuphuma ihele bese siyaphuma ke. 101. 101. Nakukulunga